min fadhaili sahabati radiyallahu anhum, mayelana nezimfanelo zamasahaba uNkulunkulu athokoze ngabo. An Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Allah fi ashabi, Allah fi ashabi, لا تتخذوه مرضا من معدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن بغضهم فبغضي يبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه. رواه الترمذي. U-Abdullah ibn Mughaffal uNkulunkulu athokoze ngaye uthi, umprofethi Muhammad ukuthula makube kuye wathi, ngiyaninxusa ngoNkulunkulu mayelana nabangani bami amasahaba, ningabaphenduli inhloso yokugxeka emva kwami. Ababathandayo babathanda ngenxa yokungithanda, kanti ababazondayo babazonda ngenxa yokungizonda. Lowo obalimazayo ulimaza mina uqobo, futhi lowo ongilimazayo uselimaza uNkulunkulu, kanti lowo ohlupha uNkulunkulu uzomjezisa ngokushesha.